Emakhosini bogogo nabomkhulu ngithanda ukunixaxisela ngamaphupho abonisayo ukuthi mhlambe kudinga i-cleansing la, kudinga ukugezwa la, noma ijariti lidinga ukugezwa, noma wena udinga ukugezwa, you know, and it's simple dreams that people don't pay attention to. So yeah, emakhosini bantu abadala ngiyanamukela ku-channel yami nisahleleni esalukazi uGogo Patricia. So umuntu othi gogo ngiphupha mina ngiseshaweni ngigeza, ngiphupha ngiseshaweni ngigeza, ngiphupha ngisebhavini ngigeza. Hey gogo, mangiphupha ngiseshaweni, now it depends. Uyaphupha useshaweni ugeza, it might be ukuthi bafuna ukugeza wena. Ngiphupha eshaweni ngigeza ngigqoke ibhayi elenjethi elimeruni, mhlambe umndawo wakho uyakubonisa ukuthi udinga ukugezwa. You understand now the difference where it is. Uphupha kunogogo nje ejaridini, uyashanyela, uyaklina, ukhipha izibi. Buyakubonisa ukuthi no, khona ukungcola la ejaridini, khona into edinga ukuklinwa la, khona into edinga ukuklinwa. So you need to pay you need to pay attention to izinto ezenzakalayo emaphupheni, ukuthi mazenzakala bawugqoke ini, kwakenzakalani, kwakubani oklinayo. Yabo, uphuphe kunomuntu olahlela izibi ejaridini, leso isichitho. Bayabonisa ukuthi kunomuntu oshaya ejaridi ngesichitho. Yabo, uphupha ubona amakaka ejaridini, isichitho. Uphupha wena ephupheni uyokaka, isichitho. Wena uyokaka, or uphupha ungene etoilet, isichitho. Leso bayakushaya, bayakugala, bakuthi ba. But anyways, it's ingayenzi video yami ibe yinde. If you need more videos, please leave your comments in the comment section. I'll see your comments, then I'll make the videos. Emakhosini lesithi khanya qamako. Please don't forget to share ama-video wami. Sizohlangana kusasa Saturday ngo 5 p.m. till 7 p.m. Lord help us, because yesterday and day before yesterday and yesterday 6 p.m. bekune load shedding. So today we're gonna see, then tomorrow it's Saturday, we're gonna see what's load shedding. But if there's gonna be load shedding go 6, I think I will schedule ukuthi ngicale ngo 4 till 6. Yabo, ngathi singaqala ngo 5 bese ngo 6 siphume, but it won't be enough. Ngidinga isikhathi nabantu bami. I want you to have questions, like I want to ask, I want us to engage, I want us to have fun. So yeah, emakhosini lesithi khanya qamako ndawo.